In Jesus' mighty name, amen. Amen. Jesus. Hallelujah. Ekuseni bazalwane.
Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Umhlaba wami Jesu uphi ongayela abaningi bayamshiya Jesus.
waphendula wathi kuye, ngiqinisile ngithi kuwe, yes. uma umuntu engazalwa ngokusha, Angenze njani bazalwane? engazalwa ngokusha, Engenze njani bazalwane? engazalwa ngokusha, Engenze njani bazalwane? engazalwa ngokusha, Engazalwa ngokusha. So umuntu ufanele enze njani bazalwane? Enze njani bazalwane? azalwe kabusha, Khuluma phela, enze njani? azalwe kabusha, Umuntu ufanele azalwe kabusha. Enze njani bazalwane? azalwe kabusha. Angeke ubone umbuso kaNkulunkulu. Guys, this is the only criteria Jesus sinikeze yona. Ukuthi uma umuntu angazalwa kabusha, angeke awubone umbuso kabantu. So umbuso kaNkulunkulu kawuzi ngokusonto. Umbuso kaNkulunkulu awuzi ngokuba yilunga lebandla. Umbuso kaNkulunkulu awuzi ngokujwayelana nomfundisi wakhe. Zonke lezi zinto engibalayo zibalulekile zinhle, kodwa lezi zinto lezi azimenzi umuntu awubone umbuso kaNkulunkulu. Neyizwa lento? Azimenzi ukuthi enze njani? Lokuthi uzalwa ngabazalwane akusho ukuthi nawe soyubona umbuso kaNkulunkulu. Nikhona? Nikhona abazalwane? Nikhona yini makhona? Yini anithande le verse? Amen. One of the things bazalwane ekufanele si understand njengabazalwane, especially kule zokugcina, ukuthi nina bazalwane kufuneka senze lento uNkulunkulu ayishilo. Ngoba uma kwenzeka ukuthi asiyenzi lento uNkulunkulu ayishilo, kungenzeka ukuthi senze lento esicabanga ukuthi yiyo, sikhande ukuthi akusiyo bese siyasala. Bese senze njani bazalwane? Bese senze njani bazalwane? Usale sosonke kangaka. Usale sokhulume kangaka ngoNkulunkulu. Usale sowaziwa nasemsebenzini sebaze bakudelela bakwetha negama. Uthi nangoke masikholwa na. Nangoke lo mzalwane na. Bese athi makavela Jesu bese uyasala. Nikhona bazalwane? So umuntu mangakazange azalwa ngokusha. So umuntu makazalwa emhlabeni kuzalwa kokuqala ukuthi ufike emhlabeni angithi. Ngiyakuzwa bazalwane. Njoba sozelwe sowukhona sowufikile emhlabeni kunokuzalwa kwesibili. Kunokuzalwa kwani? Lokhu Jesu akhuluma ngakho naNicodemus. Uthi ke uma umuntu angakazalwa ngokunjani bazalwane? Ngokunjani bazalwane? Ngokunjani bazalwane? So umehluko phakathi kwakho nomuntu ongakholwa ukuthi wena sowuzalwe kabusha. Amen. So njani? Funda kuthini iBhayibheli? uNikodima wathi kuye, umuntu engazalwa kanjani esemdala na? Okay, ingenzeka kanjani lento le? Ukuthi sengimdala ngingaka ngizalwe kabusha. Ingenzeka kanjani? Ngisanyathela intuthwane ukuthi ngisindiswe. Kungenzeka kanjani? Kulomhlaba ogcwele isono ukuthi ngisindiswe. Bazalwane yazi ngizubhlungu kakhulu uma ngihleli ngilalela inceke yaNkulunkulu ichazizwe ithi once waphenduka noma songenzana kusanendaba vele wena soyezulweni. Excellent. Ngahlala bazalwane ngathi ya. Kwesinye isikhathi ibandla liyahlupha ngoba sifocusa kwezinye izinto singasawakhava ama basics.
uyazi ukuthi kunabantu for 30 years abangazi njalo ukuthi yini ukuzalwa kabusha. Kunabantu ohamba nabo ucabanga ukuthi uhamba nabo kodwa abayi-understand le nto yokuthi uma ususindisiwe usho ngoba ivangeli ngendlela eligijima ngakhona emabandleni nathi bazalwane siyibize ngiyalokho kwesinye isikhathi sishumayela kakhulu sifundise kancane and inkinga yokuthi abantu bangafundiseki yiyo ke le ukugcwala ama-message bese ungabi nalo ulwazi nelazi lento leyo yokugcwala umbiko but ungabi nalo ulwazi umuntu angafika kuwe athi ngiyabuzwa ukuthi-ke uthi usindisiwe yini lento ekuthiwa ukusindisa awuyazi but makungathiwa ngikunikeza iBhayibheli ungama phambili ubatshele abantu ukuthi abasindiswe niyayizwa lento ngisho. Okay, alright. Uyabuza-ke Nicodemus uthi-ke lo mzalwane makashumayela uthi-ke once wamukela uKristu noma songenza and that is the main thing eyenzekayo ngabantu usibona si-South Africa kuthiwa it's a Christian country but mawusibuka izenzo zethu azisho ukuthi singabazalwane yile nkinga yokuthi wonke umuntu ukholelwa ekutheni wasiphakamisa isandla so noma ngabulala noma angenzana kunendaba ngoba wasiphakamisa isandla. Bazalwane angikutshele naye iprinciple ukuthi-ke uyasindiswa ngophamisa isandla uyaqhubeka daily uphile impilo yokusindiswa uyosindiswa mhla futhi uKristu abuya. Niyangizwa? Sasindiswa ngokukhetha uKristu siyaqhubeka siyaza sisindiswa every day. That's why lithi iBhayibheli abanethemba elinjalo bayayihlambulula. Niyangizwa bazalwane? Ngisho ukuthini? Ngisho ukuthi-ke hayi ngoba uba perfect but each and every time mawuya phambi kwaNkulunkulu ufike uyihlambulule ngoba ufuna ukuthi bakabuya uyosindiswa kokugcina kokuthi soyahlwithwa naye. Okay, angikho lapho but ngizoyichaza ngelinye ilanga. Nikhona. Namuhla lithi nike iBhayibheli uthi Nicodemus umuntu asamdala angazalwa kanjani kabusha? Lithi nike iBhayibheli qhubeka. Nicodemus wathi kuye umuntu engazalwa kanjani esemdala na? Yes. Angangena okwesibili esifeni sikanina azalwe na? Waphendula uJesu wathi Baba lithi iBhayibheli ngiqinisile ngithi kuwe uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya. So, one yini? Amanzi. Two yini? Umoya. One yini? Amanzi. Two yini? Umoya. One yini? Amanzi. Two yini? Umoya. Umoya. Alright. Angikale kulelo moya. Uma umuntu angazalwa kabusha, umuntu makazozalwa kabusha, akuzalwa inyama yakhe, but kuzalwa umuntu wangaphakathi. Nikhona bazalwane? Uma usindiswa namuhla uphakamisa isandla uthatha isinqumo sokuthi uyasindiswa wena into eshintshayo, into yokuqala eshintshayo umuntu wangaphakathi. Niyangizwa bazalwane? Umuntu wakuphi? Umuntu wangaphakathi lo ohlala kuyala lo hlala akufundisa nguye ozalwa kabusha abamba izinto zasezulwini. Ngiyangizwa bazalwane? Asindiswe umuntu inyama inganjani yona? Ingakasindiswa. Ingakho uma umzalwana ngena nje la aphenduka maka obanye bathi baphenduke ngekwempela bazalwane aphinda abuyele etshwaleni ayoshaya shaya. Aphinda abuye. Niyangizwa bazalwane? So wena osokhulile ungathi ngikubonile uphamisa isandla awubone soyaphuza futhi. Cha. Umbamba kunjalo umazi ukuthi unenkinga yotshwala uthi asihamba. Ngoba lento ezalwe ngaphakathi iyakhula. Wathi iyakhula lento yangaphakathi yiye namandla okuhlula into yangaphakathi. Niyangizwa? So uthi Jesu la umuntu makazalwa kabusha kwenzakala uzalwa ngokomoya
and azalwe ngamanzi. Le gama lamanzi labazalwane alimelanga amanzi insinsi njengamanzi, but limele izwi likaNkulunkulu. Ingakho Jesu athi ke ngamazwi engiwakhulumile kini nina senihlanziwe. Ngani bazalwane? Ngamanzi engikwenze njani? Amen. Ngamazwi engiwakhulume kini nina senjani? So umuntu makazalwa kabusha into eyenzekayo ukuzala umuntu wangaphakathi. Lo muntu wangaphakathi uphila ngezinto ezimbili. Number 1, uphila ngomoya kaNkulunkulu. Number 2, uphila ngezwi likaNkulunkulu. Nikhona? Nikhona bazalwane? Okay, funda John chapter 4 verse 24 gijima. John chapter 4 verse 24. Uzoyizwa lento engiyikhulumayo. John chapter 4 verse 24. 4 verse 24. Tini. verse 24. Yes. uNkulunkulu ungumoya. Uyini uNkulunkulu? Umoya. So uma umuntu sithi uzalwa kabusha sisuke sithi ke kunomoya ongena phakathi kwakho onguNkulunkulu. Uphatha iDNA yasezulwini. Uyayizwa lento engitshela yona? Uma umuntu sithi uyazalwa kabusha lo sisuke sithi kwenzeka iprocess yokuthi ngaphakathi kuye. Kuphi bazalwane? Ngaphakathi kuye. Iyekeni lento yokujaha ngaphandle. Wajaha ngaphakathi lo muntu. Niyangizwa bazalwane? Ngaphakathi kuye kunento ezalwa kabusha. Kunomuntu. Yingakho ke John chapter 15 uthi hlalame kimi nami ngenze njani? Uyayizwa lento? Hlalame kimi nami ngenze njani? So ngamanye amazwi wena uyaguquka. The moment wamukela uKristu uyaguquka. Lo mzimba athi uMpostoli Paul amasa uchaza athi lo mzimba uyaphenduka ube yithempeli likabani? Lo mzimba uyaphenduka ube yini bazalwane? Ube yithempeli likaNkulunkulu. The moment uphakamisa isandla thina sesiyajabula. Why sijabule? Siyazi ukuthi kunento ezalwa kabusha kuwe. Nikhona? So ujoyina isonto siyakuthanda mntana sekhaya phatha usizi. Into esizayo ukuthi wena uzalwe kabusha. Wena wenze njani? Ya, uzalwe kabusha. Wenze njani? Ithi makhelwa. Ithi maki. Uzalwe kabusha. Uzalwe kabusha. Omunye bewangibuza wathi kwenza indumiso ngoba ingoma ihamba slow. Cha akusenjalo. Indumiso sisuke sikhava uNkulunkulu ukuthi ungiba. So kungenzeka kube ichorus but eyindumiso. There's one thing short. That's ngelinye la umkhulu la. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Umuntu umzalwane asikwazi umzalwane ngoba sesaphana legama lokuthi ngumzalwane. Kahle kahle legama elithi ngumzalwane bengafanele lisho ngokubantu abangazalwanga kabusha. Igama lomzalwane akusilo labantu abangazalwanga kabusha. Because bekuthiwa ungumzalwane ngoba ulandela uKristu. Ngoba unjani bazalwane? So uma ungamlandeli uKristu bengafanelanga kube sikunika legama lokuthi uyini? Uyini bazalwane? Yeah, umzalwane. 2 Corinthians 5:17 uthi Bible. Baba 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Yes. Verse 17. Kuphela nje ukuba ilo nalo ahambe njengokuba inkosi imabele. 1 Corinthians 2 Corinthians chapter 5 verse 17.
kanjalo uma umuntu ekuKristu kanjalo umuntu mako ekuKristu qhubeka lithini iBhayibheli uyisidalwa esisha. bamba la ngibambela kanjalo uma umuntu ekuKristu lithi iBhayibheli uyini uyisidalwa esisha. So uma sithi into yintsha sisuke sithi into ayina past. Uma sithi into yintsha sisho ukuthi into ayina history. Kanti ngisho ukuthi mayithi into yintsha sithi akudase kwasetshenziswa. Nyengezo. Okay, uzochaza ke Apostle Paul qhubeka uthini? Kanjalo uma umuntu ekuKristu Yes. uyisidalwa esisha. Okwaqala Kwenze njani? udlulile. Kwenze njani kwakuqala? Udlulile. Kwenze njani kwakuqala? Udlulile. Uma umuntu aphenduka azalwa ngobusha izinto zaqala ayisabalelwa kuye. Kusala nawe nje ukuthi abe isidakwa lo muntu. Kusala nawe ukuthi lo muntu abengajula abuye kusena. Once waphenduka izinto zaqala ziyandluliswa. Bese thini iBhayibheli? Bheka kwenza njani? Sekuvela Kuvela izinto ezintsha. Bheka kwenza njani? Kuvela okusha. Hey Nkosi yami. Ngoba mina abazalwane abanye abazalwane into ekufanele bathandaziswe kuyo yizolo la. Ukuthi uthi sowuphendukile uzalwe kabusha ube ubanjwe izolo lakho. Neyazi lento leyo. Mina nganginje. Kanti ezulwini ayisekho lento ukuthi wawunjani izolo. Uma uphenduka namuhla ihistory yakho iyarado ezulwini. Nangezi kugadi izinto ezintsha ezaqala ziyadluliswa. Kuyingozi ke ukuthi abazalwane bathi sebakhulile bangayiqondi lento leyo ngoba siyohlala sinjajana sikabazalwane ubona wenza ukuthi kade ezulwini kwadluliswa. Neyazi lento leyo. Athi umzalwane avutha ahlabelela sibusisa nibe nimbuka ngamehla izolo. Hey, umbona nje sahlabelela kangaka maya be 1 2 3 kanti ezulwini kwaziwa isidalwa esisha. Kwaziwa ini bazalwane? Kwaziwa ini makholwa? Kwaziwa ini bazalwane? Isidalwa esisha ithi makhelwane. Ngithi makhi uma uzalwe kabusha uyisidalwa esisha. Usathatha naso ke lesitayela leso. Athi umuntu azalwa kabusha athi amukele uKristu abamkhumbuze ukuthi phela wena uzusabe nokufakazela abantu ngoba bebakwazi ukuthi ke bogroova nabo. Uyayibona le nto? Bonjani bazalwane? Bogroova nabo. So usaba nokubatshela ngoJesu ngoba bazi izolo lakho. Nawe usabanjwe izolo lakho. Ubanjwe yini bazalwane? Avele mina ngizalwe endaweni ubanjwe yini bazalwane? Once wazalwa kabusha uyandlula ezintweni zalizolo uqhamuka izinto zanamuhla. Uqhamuka izinto zanini bazalwane? Uqhamuka izinto ezintsha. Uqhamuka izinto ezintsha. Uqhamuka yini bazalwane? Omunye uyangibuza ke uthi ke manje mawuzalwe kabusha unomntwana ngithi mina uba nomntwana kusho isikhathi sayizolo. Isikhathi sanini bazalwane?
Yeah. Asikwazi ukujaja ngomntwana ngoba isikasa nini? Wena uzelwe kabusha. Nyanyesi? Wena wenze njani? Wena uzelwe kabusha. Ukuthi izolo uSathane ukulimaze ngani akusho lutho kodwa wena sozelwe. Sozelwe kabusha. Ngizelwe awusakazelo emakhelwane. I'm brand new. Got it from the box. Tell it I'm brand new. From the box. Tell it in Zelwega. Lento kufanele iklik engqondweni yakho ukuthi nizelwe kabusha. Ungavumeli. Yazi kunabantu ngiyayichaza kancane lento le. Kunabantu even abangakwazi even nokuthandaza bathi maba move more. Athi ungena kwelinye igiya uSathane amkhumbuza izinto zakhe zenzo. Ngiyangizwa. Akasayijaja ngabanye abantu soyijaja yena. Uyabaza ubuhlungu bokuba setilongweni kanti kade wakhululwa etilongweni. Ngiyangizwa bazalwane. uSathane akuvalele etilongweni kanti kade wenza kanjani? Wakhulule etilongweni. Akuvalele uSathane akubambise ukuthi ke wena wawela. Namuhla uthi noma umkhonza uNkulunkulu ube nokutatazela ukuthi ngabe vele ngiyongena yini ezulwini. Ngenxa yokuthi uSathane ukhumbuza izinto zayizona. No, wathi wavuma zahlanzwa. Uba brand new akasayikhumbula uNkulunkulu ingakho bazalwane ngike ngisho mina ngithi wathi uvuma kani isono. Awusolo ukubuyela kuNkulunkulu kufana nokuthi uyomkhumbuza ukuthi wawenza ngoba lethe iBhayibheli uyayilahla olwaze lokho. Niyangizwa? Ngoba babona labazalwane njalo abavuma izono. Namuhla masingabiza altar call uzophinda suma. Hayi ngoba wenza isono nedindlela. Kunalento. Niyayazi lento le. Mangathi namuhla sibiza abasindiswayo naye asenzi kanjalo. Kusho bona ukuthi awukafiki ku level yo understand ukuthi umbani wantu wabaKristu. Niyangizwa? Anibazilele abantu abaphenduka kanjalo. Anibazilele abantu abaphenduka kanjalo. Esijwayele ku-Sunday school kodwa kukhona nabadala abalungisa u-Sunday school. Niyangizwa? Understand ukuthi sengizelwe kabusha. Senjani bazalwane? Senjani bazalwane? Sengizelwe kabusha. Okwaqala kudlulile kuvele okusha. Okwaqala kwenzenjani? Kwavela ini? Yeah. Awunakisi. Awunakisi. Ngamanye amazwi ngithi ke if ulo mzalwane onjalo funda ukuyixolela. Zikolele nje hlala phansi uthi Nkosi namuhla ngiyayixolela uyibize ngegama ngiyayixolela lento le ngangiyenza uma ngangikhipha isisu ngasikhipha isisu akwendlule sengizelwe kabusha. Funda nje ukuyixolela yakizwa abazalwane. uSathane akahlonongo wenza into ngo1990 solo kubambe ngayo nanamuhla. Funda ukuyixolela ngenza wrong. Yini sengithe? Uyezolenta kutshela yona. Funda ukwenza njani? Ukuyixolela. Mawungakazivumi neso sono kufanele uzivume but mawazivuma noma wenza lento le ungakasindiswa ku-right so usindisiwe yasala ngemuva. Ingakho iBhayibheli line seliphunyukile enkembeni hambani ningaseni. Ungavumi iphinde uhlala phambi kwenkembe. Saphunyuka sesiyahamba. Nikhona?
Nikhona abazalwane? Amen. Yithi makhi? Yithi makhi? Uzelwe kabusha. So lokhu Sathane ukhomenta ngento owayenza kudala wayivuma naNkulunkulu. First Peter chapter 1 verse 23. Ngiyavala manje. First Peter chapter 1 verse 23. Salwe kabusha. Salwe kabusha. Salwe kabusha. Ngimusha osiyami. Ngimusha. Yazi lento yokuzalwa kabusha iqala kumoya kodwa egcina nasenyameni nabazalwane. Nginothisi nje ukuthi abantu abakholwa ngempela baba bahle kanjani noma sebabadala nje baguga kahle. Yeah. Uthi ugcibe udibana no-classmate athi nje uthi uma umkhomba avela acabange naye wena wedwa uhlalaphi wena wedwa. First Peter chapter 1 verse 23 Bible. Petro qala. Yes. Verse 23. Senzelwe kabusha. Kungenambewu ephelayo. Ngizelwe kabusha kungembewu ephelayo. Beyizwa la ngizelwe kabusha kungembewu ngembewu futhi kunembewu. Yes. Amen. Kunani bazalwane? Masikhuluma ngembewu sikhuluma ngezwa ngithi. Angithi bazalwane. Lithi iBhayibheli waphuma umhlonyeli wayohlonyela imbewu yakhumbula. Lekhumbula leyo ndaba. So makazala umuntu kabusha lithi iBhayibheli uzalwa ngembewu engapheliyo. Ngembewu enjani bazalwane? Ngani bazalwane? Ngembewu engapheliyo. Uyayizwa lento? Akekho umuntu ozalwa azalwe kabusha. Akekho umuntu ozalwa sindisiwe cha. Kufuneka umuntu ahlatshwe yizwi. Ngoba sizalwa ngezwi. Nani bazalwane? One of the things ekufanele uyigadi uyikhaphele mase umntana waNkulunkulu ukuthi izwi likaNkulunkulu wojabulela. Wenza njani? Wenza njani bazalwane? Into yokuqala uSathane makafuna ukuthi ke uphelelwe ukukholwa uthatha lento kuthiwa ujabulela izwi. Kube ngathi nje bekuright uzovilaphe nokuya enkonzweni nje mawucabanga ukuthi sayoshunyayelwa. Sisayokwenziwani? Sisayoshunyayelwa. Zwa. Sisayoshunyayezwa. Kucasule nje lokho ukuthi singisayoshunyayezwa. Kube ngathi nje bekumnandi nje masigashama chorus sihlabelele siphume sawo. Bhayibheli lithi ngeyinsuku zogcina uthando luyophola kwabaningi. Ini bazalwane? Lokwenza njani? Awuvilaphi mntana sekhaya upholelwa uthando. Uthando luyaphola. Akuzeke unkosikazi athi ngiloyo ba. Nenza njani? Because abantu abaphelelwe uthando maye Nkosi yami bahlulwa yilezinto bebazenza kalula. Uphenduka lento boyenza kalula ibe yintaba ongayazi ukuthi uzoyiqala kanjani. Wathi waphola uthando ukuthandaza nje lokho. Thandaza nje lokho. Kuba yintaba ongayazi ukuthi uzoyiqala kanjani. Hayi ukuze sontweni vele sengaze uyabona isikhiya segandaganda kufanele iqala yayizwa lento yeah fanele ukhunjuzwe nawe uzuyishumayele before uze enkonzweni fa uyishumayele wena uthi kusasa nimbazalwane sasa kufanele ngenkonzweni ulale uyishumayezile nasekuseni uvuka uyishumayeze ukuthi
vele kufanele ngenkonzweni vele kufanele ngekuphi fanele ngenkonzweni vele kufanele ngenkonzweni vele kufanele ngenze njani Enkonzweni. yeah so uzalwa ngembewu engaboniyo sizelwe ngembewu enjani bazalwane siphethe DNA enkosana yasezulwini ingakho mntana sekhaya uma uthandaza ngithe last week mangisho ngathi asithandaza amagama amaningi sithandaza izwi ngoba sizalwe ngezwi ngiyizwa bazalwane noma sithandaza sikhuluma izwi yile linamandla iDNA yasezulwini makuthiwa uphethe iDNA yasezulwini uphethe izinto ezimbili number 1 uphethe umoya kaNkulunkulu ophakathi kwakho amadimoni mawakubuka awaboni wena njengoba ngikubuka but aboni into engaphakathi mawathi ayakwesaba awasabi wena asaba into engaphakathi number 2 uphethe izwi esithi malikhipha athi Johana makalichaza athi wathi makakhuluma kwaphuma inkembe emlonyeni wakhe ekhaliphetha ngothi zombili yizwi masuzelwe kabusha musufuna ukukhula ngeminyaka ekholweni khula ngezwi antazinela abantu abaphathwa ikwashoko labantu abangaka abangakhulu nyabazi hayi ukuthi nje bathi ama nutrient awabalansanga emzimbeni nayizwa lento engishona ukhulile mdala kodwa ngeke umbone ukuthi mdala yezwa lento engishona uyaunderstand lento engishona umzalwane mudala but makavula umlomo wakhe uvela uthi kwashoka uvela uthi uvelutheni bazalwane uvelutheni kanti phethwe ikhwashoko yini ikhwasho phethwe ikhwasho mudala kodwa into ayikhiphayo emlonyeni uzuyisolela uthi uzalwa izolo yini futhi ngeke uexit yabona kule insuku lezi bazalwane ngeinsuku ze-technology ngeinsuku zabo Facebook wonke umuntu unombono ngokukholo uma ungenalo izwi manje uzoba senkingeni ngoba ngeke usazi ukuthi umaphi kahle kahle wena sizalwe ngezwi kubeka kuthi pepep senzelwe kabusha kungembewu ephelayo kodwa ngengapheliyo ngezwi eliphilileyo ngani bazalwane ngezwi eliphilileyo ngani makholwa ngezwi eliphilileyo uma sithi uzalwe kabusha sithi uzalwe ngezwi lithi iBhayibheli eliphilileyo izwi elinjalo eliphilileyo kubalulekile ke bazalwane ukuthi umuntu angalihambi isonto kanti akazalwanga kabusha emshadweni namakholwa kuye kube niyabazi labantu abathenga impahla ezinhla for umshado nani masona njalo makuthiwa kunomshado la ufuna ukubonakala bathi into ebasikhumbuze yona noma ifike ikucacele emshadweni ukuthi noma ungaba muhle kangakanani but attention iba kumakoti uyayibona kanti noma ungagcoka kahle kangakanani asinendaba nawo wonke umuntu une-intention yokufuna ukubona umakoti ngayizwa lento ekutshela yona noma ungathenga isicathulo esidura kanjani noma ungafaka yiphi i-makeup noma ungashaya yiphi hairstyle masifika lapha yana i-attention yethu ayikho kuwe ikubani umakoti injalo lento yasezulwini ukuthi ke